Kanti inhlansi yothando yethulelwa uSipho Esihle noNtlezulu, isigcawu sesihlanu. Athi angaqeda ukugqoka umfaniswano wakhe uZondo, aphenduke aqonde phezu kombhede ayafika athathe umakhalekhukhwini ngenhloso yokubuka isikhathi. Isikhathi esihambe kanje. Awubeke futhi umakhalekhukhwini wakhe. Abuyele afike avala uwodilobu. Kwakubonakala nje indlela enza ngayo izinto ukuba ikhanda lakhe liphithene. Yayimphazamisa lento yakhe nomamsi yakamuva. Yazi umamsi, angazi ngempela into engizoyithini lena. Yazi ivele ingenze ngihluleke ngisho nawukucabanga nje. Khona-ke sesebenza. Umsebenzi imoni lona umungenisa ebusuku. Ngeke. Aphume uZondo lapha ephethe isikhafutini lapha esandleni. Ukhohlwa ukusikhipha esikhwameni izolo ebuya emsebenzini. Sagcina singasawashwanga-ke. Angene lapha egumbini lokupheka asifake lapha esinkini, avulela amanzi asiyakaze ngesandla kwazise ubephethe ngasi isinkwa. Athi angaqeda ukwenza lokho asesule ngendwangu eyomile esibeka lapha etafuleni ngenhloso yokuba sishawe umoya yena ebegcoba isinkwa. Ngeke. Mhlawumbe kuzomele ngihlale phansi naye ke silixoxe lolu daba. Nami-ke nje mhlawumbe ngichazele kuba kanti umsebenzi imondo umamsa wenzayo. Yabona le kwavela avele nje ageze makushona ilanga aphume ngaphandle kokungichazela. Ngeke. Kuzwakale ukuduma kwemoto lapha phandle. Zivaleke ivalo zayo. Akuphelanga isikhathi esingakanani sivuleke isivalo lapha egumbini lokupheka. Angena umamsi ufaka isiketi esifushane ilezi ikipe eziveza inkaba. Waphophotha ubuso wafaka amacici amade. Angene abingelele. Lumuthi thwansu uZondo uvalo. Hayibo. Nakho ngishawa uvalo. uZondo eyibuza, mamsi uphuma phi? Ezama ukuyiqinisa. Uphuma phi mamsi? YaZondo anginaso nje isikhathi lento yenzayo. Ngikhathele kabi nje. Esho ngezwi eliphansi. Mamsi awukwazi phela ukuthi ukhathele ungangichazeli ukuthi uphuma phi. Senginakho nje ukuqaphela kulezi insuku. Usunakho ukuvela ugeze makushona ilanga uphuma uhambe. Kwenzakalani ngempilo yakho? Mhlawumbe izinto engakudingi ovama ukuphuma yazi kuzona. Ngiphume kanjani mamsi kuzona? Mina yazi ngisebenza kanzima, ngisebenzela bona nabantwana. Ngicama ungabi nalutho ukuze nina nabantwana nihlale nijabule. Adlula umamsi lapha kuZondo owayesalokho ekhuluma. Ahambe aze ayofika egumbini labo. Avela aqoma ukumlandela uZondo naye ayafika egumbini labo angene ahluthulele. Mamsi uphuma phi? Yazi kunento ebalekile nje mina fanele ngikubuza yona. Lena yokuba iwashing bengiyishila lapha niwashile yini? Isikakhulu lena ikhindi zami zangaphansi asisekho isikhindi sami sangaphansi esisesimeni ngidinga ukuba nje kube kuukuthi ngiyayidinga kahle kahle ake nje ngisho kanjalo. Mamsi anginankinga mina nokukwashela. Umbuzo wami uthi wena uphuma phi? Yabona kuma ungayiwashile shuthi awuzi ukuya emsebenzini uyahlanya ke lapho uyahlanya. Ayibo uyakolotha phela manje uyayibona yini? Athula uZondo. Ngithi mina mamsi uphuma phi? Avuka ulwandle kwazise vele isiphakeme imoya lapha egumbini labazali bakhe. Umsindo lona usuvele wasabalala kuna wonke amagumbi alapha endlini. Yize ngingazwakali kahle ukuba kuthiwani kodwa khona kuyezwakala ukuba banokungaboni ngasolinye. Avuka ulwandle aphumele lapha phandle egumbini lakhe ahambe lapha ephasisha. Ngalenkathi eya ngokusondela wayiya ngokuqinisekisa lokho akuzwayo ukuba abazali bakhe bayaxabana. Ayafika beka indlebe lapha isicabheni. Aqinisekisa impela. Ulwandle-ke uyindodana yabo yesibili elamuthembeka indodakazi yabendala bese kuba usinakho konke indodana yabo yesithathu. Angqongqoza ulwandle lapha eminyango. Bathi dlengelele kwazise bebengayitsheli ukuba ngenzeka ukube sekukhona umntwana ovukile. Awuyeke umama. Uyamhlupha wena umama, uyamhlukumeza umama. Umfunani umama, umfunani? Angithi thina fanele sihlala nobaba uMthoko, hayi wena ohlupha umama. Fanele baba uMthoko ohlala la. Mamsi ubona uMthoko? uZondo eshintshe ebusweni. Abakazi umamsi kwazise ubengayilindeleke lento esiyenziwe ulwandle. Ubani uMthoko? Asukuma umamsi eze lapha kuZondo ngasemnyango.
ayafike ayame lapha esicabheni. Awuzuya emsebenzini, ilokho engikuchazayo. Mamsi, ubani umthoko? Uphendule phela. Awume ngomthoko, ngimazela mina umthoko. Umthoko babu wethu umthoko. Kuphendula uLwandle lapha eminyango. Asondele uZondo lapha kumamsi osayame esivalweni. Ayafika ambamba isandla emdonsa ngendluzula. Wangephula. Angabi nandaba uZondo aphendula isihluthulelo uvule kumnyango. Enye inhliziyo yayithaka bamba uLwandle amfunqofonqoze amlahle phansi. Enye yayithi cha, akenzanga lutho uLwandle. Mhlawumbe indlela abadala abebemvezela ngayo lolu daba. Ahamba azafika egumbini lokupheka, athathe isitsha sakhe esifake esikhwameni, athathe nokhiye wemoto. Aphume engasazenzelanga ngisho isiphuzo ngenxa yengqondo ephithene. Konke lokhu kusho ukuthini? Ngabe kwakusho ukuba umamsi uya kumthoko mangabe engekho lapha endlini? Ubani nalomthoko? Kwakuyimicabango eyayishintshana lapha ekhanda likaZondo. Ahamba azafika emotweni yakhe, athi ukuyizungazungeza ukuqinisekisa ukuba yonke into isesimeni, angene ngaphakathi ayidumise. Avuka uZakhele. Kungokuqala phela namhlanje elele lapha esilungwini. Okwakumxaka nje ukuba lapha endlini kusathulekile. Aphumele lapha ephasishi, aqalazi cha, akho umuntu okhona. Ahambe ayafika angene egumbini lokugezela, achitha amanzi bese yabuya aphumele phandle. Base bevukile abantu abaningi sebephithizela lapha emgwaqeni. Abanye-ke babefaka imifaniswano yasemsebenzini ngokwehlukahlukana kwayo. Njengoba abanye babesanda kubuya khona emsebenzini, abanye babesalibangise ngakhona. Ibibuhlungu inhliziyo kaZakhele lapha ecabanga ukuba kazi yena uzowuthola nomsebenzi kwazise ushiya ikati lelezika ekhaya. Okungiphatha nje ukuba anginancwadi zakushayela, anginancwadi zonogada, angathi ngempela. Kodwa-ke ukuhlala ekhaya yilokhu kungizukungisiza. Impilo kumele izanyiwe. Ebuyele endlini uZakhele. Yazi angathi nokuthi ngiyaphi nje lana. Aphinda aphume athi ukuzungazungeza igceke lakamalume wakhe kwazise akabange salithola ithuba lokuzungeza igceke lapha izolo. Buka nje ukuthi izinto zonakele kanjani nengane yomfana lapha ekhaya. Esho ecosha iphepha lapha phansi. Sekunesikhashana impela umkhandlu wagcina ukulanda imigqomo kaDoti. Lokho-ke kwenza ukuba amaphepha asabalale lapha phansi. Abuka amawindi ayisibonakala nje ukuba senesikhashana agcina ukuwashwa. Akasayiphathi-ke eyotshani lapha ngemuva nokhula kwenile kudinga ukucentwa. Izihlahla lezi zidinga ukusikwa kahle. Kuningi nje ukunakele lapha. Angene ngaphakathi endlini aqonde egumbini lokugezela afika ageze. Aphume-ke lapho eseyokulungiselela ukuphuma aqala imisebenzi yosuku. Nebala-ke afake ingubo zakhe aphume abheke izinto azowasha ngazo amawindi. Asheshe alithole-ke ibhakede okubonakalayo nje ukuba bavamise ukulisebenzisa mabewasha iy'moto. Aphume esephethe amanzi-ke lapha endlini awafake kahle izinto ezizomsiza ekwashweni kwamawindi. Ngokukhulu ukushesha amawindi amaningi abesewashiwe. Kuyabonakala nje ukuba cha, ayilona ivila lensizwa. Namanje iyasebenza ayinakenaka ishaye ikhwela iyayiculela. Ibuyime kancane isukusikaza ingoma njengoba ikhumbula emakhaya nje. Phela emakhaya ngabe seyiklabile iy'nkomo nezimbuzi emadlelweni zicosha uhlaza lolu. Amantombazane ngabathwela amabhakede abuye emfuleni kanti amanye ngabathwela iminyaba emakhanda abuye ukuyotheza. Omama bemizi bona ngabe batshetha amageja sebebuye emasimini njengoba ilanga lishisa nje baye bavuke ekuseni kakhulu ukuze lithi liqambe liphakama umuntu eseyinqobile indima yangalolo suku. Lapha-ke abalala ilanga lize liphume kangaka banhloboni ngempela. Kwalento ukuthi umalume nje kuthiwa akayithathele ukudla cha angiyiboni kahle. UZakhele ekuphenduka agobe lapha phansi acaphuna afake indwangu emanzini abuye ahlikihle ngayo lapha ewindini liwasheke iwindi leni.
Aphume uNkosenhle lapha endlini yakhe, ufake isikhindi sokulala kanye neskipa. Shozix, yaphila kazi? Awu, ngiyaphila kazi lami, kuhamba kahle? Hayi, ngiyaphila. Hawu kazi, awucinti ngani ngapha ngemuva? Yathi phela laphana, hayi sengingashawa imamba. Yo, ayi, angikho nje kahle kulezi zinto zokucenta, bengisazozama umshini. Athule uZakhele, bavuka kaMadlala kanye noMlambo lapha endlini. Bathi nabo kuphithizela begeza ukuze bezoshintsha ingubo zokulala lezi, bagqoke ingubo zabo zasemini. Ngokukhulu ukushesha ubethe eqedile uZakhele ukwawasha amawindi lapha ngaphandle, sekufanele angene awawashe ngaphakathi. Athathe ibhakede lakhe leli angene nalo ngaphakathi. Afica kaMadlala elungiselela isidlo sasekuseni. Sanibona malumekazi? Sawubona. Esho eshintshe ebusweni. Anganaki uZakhele. Niyaphila kodwa? Siyaphila. Manje elalela ibhakede liphethe? Malume, ngithe-ke ngithi ukuvuka nje ngiwasha amawindi ngibone sengazi ukuthi kunesidingo. Ha, lalela-ke khehla, lalela. Ikwami lapha, uyezwa? Akhona kini. Futhi-ke nje angikholwa nokuthi khona imali yakini yangixhasa ngokwakha lo muzi. Uzokwenza into eshiwo yimi. Futhi-ke nje ngempela angazi ukuthi uma uvela usuke nje uzenzela izinto emzini wabantu yini inhloso yalokho. Athule uZakhele, nansi inkosikazi imdilika ngaphandle kokuba yena asibone isizathu. Awu cha, mngami, umuzi ukhuluma yabona-ke baba, iyona into engicasulayo. Iyona into engicasulayo ukuthi ngithi ngikhuluma nengane wena uxambukele. Uwawashela namawindi. Uwawashela namawindi. Uhlushwe yini ngabo? Ngoba namawindi bengisazomthola into ezongiwashela wona. Bengizomqasha ngimkhokhela imali. Ehlele ngezantsi uMlambo. Nangumkakhe ekhombisa ukuqonga. Aphoxeke uZakhele, aphume phandle, achitha amanzi. Abuye ahlale lapha phansi esedangele. Thatha la kudla kwakho. Esho khomba ingcize ezimbili zesinkwa kanye nenhlanzi lena engenamathambo, ama-fish finger. Nali nekhofi lakho. Athathe uZakhele. Isiya ngokweya-ke manje inhliziyo lokudla kwazise nayizolo ubelale ngadlanga kudla okutheni. Namanje uvuka ukudla nje okungatheni. Lokudla yina ngeke kumsuthise. Bangene lapha etafuleni-ke noNkosenhle naye athathe okwakhe ukudla. Baxoxa baze bahleke. Uyabona nje ukuba lona umndeni ojabule. Bakithi angicela ukusho lokhu weZakhele. Ayi kabi, mshana. Kuzomela usheshe uyithole indawo lapha edolobheni yokuqasha ngoba ukudla kuyabiza, nempilo-ke nje inzima. Sithwele kanzima. Akukwazeki nje ukuba ngaba khona umuntu ohleli endlini okuwukuthi akalekeleli ngalutho. Kuzomela usheshe uthole umsebenzi ukuze ukwazi nawe ukungelekelela phela uma ufuna ukudla. Nomqasho-ke nje nawo kuzomela usheshe uthole. Yebo malume. uZakhele ebamba inyembezi ngamehlo, engazi ukuthi impilo ayizukufana nalena yena beyicabanga, futhi-ke engazi ukuthi lena izoba nzima kakhulu. Aqeda ukudla kuqala kunabo bonke abantu njengoba bona bedla kancane bayijwayele phela lempilo. Kuye usevele wathi lapho kwaphela. Athatha ipuleti lakhe alifake lapha esinkini aliyakaza. Aqonde egumbini lakhe ayafika iphose phezu kombhede akhale. Cha mngami, mina-ke sengicela ukuba indlela neqiniso. Kukude kabe eGoli ngilapha. Kwakusho uMlambo njengoba ubekade kuzinsuku zakhe zokuphumula phecelezi i-off. Isiphelile-ke manje usuku lokugcina lolu esekhaya, sekufanele abuyele emsebenzini. Ungumshayeli wamaloli ahamba amabanga amade. Kulungile sithandwa sami. Besho besukuma benokaMadlala beqonde egumbini lapha ababese beyovalelisana khona njengabashadikazi. Bangene bathi ukuqabulana. Bathi bangayekana ukuqabulana, athathe isikhwama ukaMadlala somyeni wakhe baphume naso. Yibo labana beqonde emotweni ayafika silayisho kaMadlala isikhwama abamba umyeni wakhe baqabulane khona phandle. Yazi akuze kungisiza ukuhlala kanjena, kufanele ngiphume ngofuna umsebenzi. uZakhele ezama uqhamuka nekhambi kulento ewuphethe kabi umoya wakhe, futhi kakukho kwakuzomsiza. Yikho nje ukuba vele avuke ahamba ayofuna wona umsebenzi. Kukwacebe khulu kwaNongoma ilapho kuMantombela owayilande khona imithi.
Balixoxile udaba benosuwishiwishi inyanga enkulu base beqoma ukuba okuningi sebeyoqedela ekuseni ngakusasa. Yingakho-ke namanje sebevukile. Bahleli lapha esigodlweni bayachazelana ngezinye zezinto okufanele zenzeke nangendlela okufanele kwenzeke ngayo. Imkhovu lena njengoba ulokhu uthi iyakuhlupha nje kufuna isidlo. Ifuna uza kwabo phela wesimami njengoba ngangichazile nje ukuthi umtshebhula uzomdinga uza kwabo wesimami. Kuzomela usheshise uthola intombi eseyintombi nto. Awu, kunjalo nyanga enkulu. Kufuneka intombi eseyintombi nto engakazi ithinta umuntu wesilisa. Uyothi ungayithatha-ke bese uyiletha lapha siyayithwebula. Awu cha, kulungile nyanga enkulu. Nansi-ke imithi yokuthi udlise umkhwenyana. Esho usuwishiwishi egoqela uMantombela imithi. Nendodakazi yami le eganile egane kwamlotshwa ithe angoyiphathela. Ubala lolo. Eshe ihlanganisa usuwishiwishi enye imithi esizonikezwa indodakazi kaMantombela. Lena-ke eyakho. Lena-ke ekantombazane. Athathe uMantombela ekufaka esikhwameni ngokwehlukanisa. Ayibongwa-ke nyanga enkulu. Asukume uMantombela ayophuma phandle. Uye lo yanehla aze ayophuma esangweni eselibangise esitobhini. Ijabule inhliziyo yakhe. Babehleli lapha phandle uMacele kanye noSithuthukile. Kudlula uNompilo lapha ngaphandle kwesango ebuye ukuyotholela kwazise namanje ugesi awukakalungi. Kunjalo-ke endaweni zasemakhaya akufani nasemadolobheni. Ukuhamba kagesi akusukunyelwa phezulu. Sawubona wempilo uMacele. Aphenduka uNompilo abuka uMacele azahwaqa. Yebo. Niyaphila ekhaya? Uzwe kuthiwa siyagulana? Hawu. Yini ngane yami? Ekuphi? Angithi ubuthi siyaphilana. Shuthi phela uzama ukusibulala. Athula uMacele. Nansi ingane ivele iqonga nalapho singekho khona isidingo sokuqonga. Ehamba uNompilo eseshingizela aze ayofika ekhaya. Ethula umnyabana wakhe lona ongatheni aqaleke agence inkuni azobasa ngazo. Basale beshaqekile uMacele neSithuthukile ukuba konke lokhu kwenzeka kanjani. Base belala emagumbini ahlukene uNoma noSenzo kamuva nje. Avuka uNoma naye aqonde egumbini lokupheka ayilungiselela ukudla kwakhe. uSenzo yena aphume esegqokile impahla zakhe lapha egumbini lakhe. Esandleni uphethe ukhiye wemoto. Ngisahamba noma? Uyaphi? Hayi akukho kwakho lokho. Lukhala ucingo lwakhe uSenzo. Alibambe. Yebo mfana, sengiqedile ukumlungisa umnotho. Awu, kulungile gogo, ngiyeza khona manje. Luvale kucingo. Hayibo, Senzo, uyaphi? Ngichazile noma ngathi akukho kwakho lokho. Ephuma uSenzo ahamba aze ayongena emotweni ayisusa imoto. Uhamba lapha endleleni nje uyayisola ngenhliziyo emva kokuba engasabanakekeli abantwana bakhe. Yazi. Angazi nami bekwenzakala nje kumina yazi. Indaba kaMnotho noSine iyawukhathaza ngempela umoya wami.